Lalela, ungabazonda abantu abakuzwisa ubuhlungu, abantu abakushiyile, abantu abakushayile, abantu abakufaka emahlazweni, ngoba one day uNkulunkulu uzongenelela empilweni yakho. uNkulunkulu uzongenelela esimeni obhekene naso, and uma ngabe uNkulunkulu engenelela esimeni sakho, uyabadinga abantu ukuthi bakufake ey'meni, ngoba uNkulunkulu akadala izimo ezintsha, but usebenzisa lezi zimo oshawa ngazo nezimo ofakwa kuzona, ney'nhlamba namahlazo odluliswa kuwona, ukuze uNkulunkulu ashintshe isimo sakho. And let me tell you something, uyoshayeka bayoshayeka phansi mhla uNkulunkulu ekhetha ungenelela empilweni yakho, ngoba yikho into ebuhlungu empilweni njengokuthi uhlekisa ngesimo somuntu ku-social media, bese uNkulunkulu ephakamisa usomabhizinisi athi mina usomabhizinisi ngizomsiza lo muntu, uthi walo umuntu ngoba nakho impilo yakhe ingakahlangani, bese uzwa kuthiwa after 2 years useyalobola. Hhayi, awungizwa mina, ngithi mina uxoshisa umuntu emsebenzini, uthi usamxoshisile, lalela uzokuthiwa useqala ibhizinisi, ngoba uNkulunkulu uvamisile ukusebenzisa izimo esishangaza abantu ukuze abaphakamise. Ngithi mina lalela mntasekhaya, ungabazonda abantu abakuzwisa ubuhlungu, abantu abakufaka emahlazweni, abantu abakudlulisa ebunzimeni, ngoba uNkulunkulu lalela uzobadinga uma ngabe uNkulunkulu esedeka itafula phambi